Isambulo isahluko seshumi nantathu. Ngase ngibona isilo sikhuphuka elwandle, sinezimpondo eziyishumi namakhanda ayisikhombisa. Nasezimpondweni zaso kukhona imiqhele eyishumi, nasemakhanda aso kukhona amagama enhlamba. Isilo engasibonayo sasifana nengwe, nezinyawo zaso zazinjengezebhere, nomlomo waso wawunjengomlomo wengonyama. UDraco wasinika amandla akhe, nesihlalo sakhe sobukhosi, nokubusa okukhulu. Elinye lamakhanda aso kungathi elalidebezwe okokufa, kepha ingozi yaso yokufa yelashwa. Umhlaba wonke walandela isilo umangala. Bakhuleka kuDraco ngokuba wanika isilo amandla akhe. Bakhuleka nakuso isilo bethi, "Ngubani ofana nesilo? Ngubani ongalwa naso na?" Sase sinikwa umlomo wokukhuluma izinto ezinkulu nenhlamba. Sanikwa amandla okwenza lokho izinyanga ezingama42. Savula umlomo waso ukuhlambalaza uNkulunkulu, ukuhlambalaza igama lakhe nethabanakele lakhe lapho abahlezi ezulwini. Sanikwa ukuba silwe nabangcwele sibanqobe. Sanikwa futhi amandla phezu kwemindeni yonke, nabantu, nezilimi, nezizwe. Bayakhuleka kuso bonke abakhile emhlabeni wonke ogama lakhe lingalotshwanga encwadini yokuphila yeWundlu elihlatshiweyo, solokhu kwasekela umhlaba. Uma ekhona onendlebe, makezwe. Uma ekhona oyisa ekuthunjweni, uya naye ekuthunjweni. Uma ekhona obulala ngenkemba, umele naye ukubulawa ngenkemba. Nakhu ukubekezela nokukholwa kwabangcwele. Ngase ngibona esinye isilo siphuma emhlabeni, sinezimpondo ezimbili ezifana nezewundlu, kepha sikhuluma njengoDraco. Amandla onke esilo sokuqala siyawenza phambi kwaso, siyenza ukuba umhlaba nabo bonke abakhileyo kuwo bakhuleke kuso isilo sokuqala, esingozi yaso yelashwa. Senza nezibonakaliso ezinkulu, size senze nomlilo uphume ezulwini, wehle emhlabeni phambi kwabantu. Futhi sibadukise abakhile emhlabeni ngezibonakaliso ezazinikwayo ukuba sizenze phambi kwesilo. Sithi kwabakhile emhlabeni, mabasenzele umfanekiso isilo abe sinenxeba lenkemba, kepha sasinda. Sanikwa futhi ukuba siwuphe umfanekiso wesilo umoya ukuze umfanekiso wesilo ukhulume. Senze futhi ukuba bonke abangakhuleki kumfanekiso wesilo babulawe. Senza futhi ukuba bonke abancane nabakhulu, nabacebileyo nabampofu, nabakhululekileyo nabayizigqila bazibeke uphawu esandleni sabo sokunene noma ebunzini labo, ukuba angabikho ongathenga nokubathengise uma engenalo uphawu, igama lesilo noma isibalo segama laso. Nakhu ukuhlakanipha, onengqondo makabale isibalo sesilo ngokuba siyisibalo somuntu, nesibalo sakhe singama666.